ukuzwa inkulumo kasisi uthi bathi laba nithi kephi nesari kephi la hlala khona masenibelethile recovery room basho ukuthi abazazi izinto ezenzeka ngale theatre. Umkhuba nengujigwiba uma ngabe khona ngabe ikephi yenziwa obani nokuthi mhlawumbe le story sikasisi mhlawumbe ikuphi enikuzwayo nina abantu ke enikwaziyo mhlawumbe ukuthi kwenzakalani lapha nezibhedlela nababelethisayo. Usisi naba amaphepha khona ngenhlanhla enkulu usisi wakwazi ukushutha lonke ifile. Nanka amaphepha akhona onke waphela nanka amanye ngala angithi yabo even ngishisiso sakhe nala kufakwe khona lezi zinto ethiwa yini South Africa sabingayile emakhaya kuphi nakuphi khona nibele umduduzo wamkhwanazi. Sivela kwenhlangano ke ibizwa ukuthi ithuleleni eyinkinga ziningi. Ngiyakhumbula nje ngisakhula kwakhona isitori sesibuka sasithi itshala lamawele. Namhlanje ke sinomama esinaye la e-studio esizokhuluma naye but ke asizokuyiveza i-identity yakhe negama lakhe. Ngicela ke nabantu besimame nabantu abasebenza mhlawumbe ngezempilo ababelethisayo mhlawumbe abangaba nolwazi basiphe nabo la kuma comment ukuthi bazini bona nokuthi kuthini ukuphawula kwabo ngalolu daba le story esizosenza. Usisi la wathola umntwana oyedwa amgona but ke ngokwamaphepha kuvela ukuthi ingane zazo2 kanti nenkathi sakhulula isisa sasikhulu isisu nakuma ultrasound kwakuvela ingane eyodwa. Kodwa ke izinto ezikhona efayileni zayiveza ukuthi izingane zibe u2. Nezinto ezifakwayo ke lapha mase kuyodetwa ke niyazazi angazi ke nami ngibone ngisangikhulisa nezithombeni njengoba nibona khona okufakwa la kuthiwa kwenhliziyo nokushaya kwenhliziyo zazo2. Kodwa ke mase egonile yena usegona ingane eyodwa. Sinaye udadewethu namhlanje la uzochaza ngakho konke ukuthi kwenzakalani nokuthi ke ikuphi afisa thina njengenhlangano ithuleleni simlekele khona. Siyabona dadewethu. Yebo sawubona. Siyaphila njani? Yebo ngiyaphila. Siyaphila mina bangibiza ethuleleni ke. Sisiwami usithintile la Nkosi yami ayibona inbox yakho. Ngaphendula nami ngedatha lami lokugcina. Yebo. Kwenzakalani sisi? Ngo-2022 ngangikhulelwe kwathi kwangino 6 months or 7 kwama ngihamba i-scan isisi nami sengisibona sesikhulu because sangaveli vele wasekuqaleni imiqa khathi ngikhulela then sisayela ngokukhula ngase ngihamba ke ngayenza i-scan komunye usisi owenza i-scan esiphingo ekuthiwa uDr Mthethwa. Wathi uDr Mthethwa ngikhulelwe then wangitshela ukuthi ingane engikhulelwe iyodwa. Kohamba isikhathi sisikhulu nawe sibabaza sisi ukuthi ngeke kodwa ingane yodwa sisingaka ngithe nami ngazi then ngase ngihamba iclinic naseclinic mebengifika bengifaka amalo checker i-heartbeat. Unesi wayengichecka wayebuza naye ukuthi uneshosho ukuthi ingane iyodwa ngithi mina i-scan sithi ingane iyodwa. Kwagcina kuthiwa ngeke isisi sakho sikhulu kakhulu sicela ukudlulisela ukuthi uklinikele esibhedlela ekuthiwa isemshiyeni. Ngaqala ikliniki emshiyeni ngase ngiyeke ikliniki sengingekho emshiyeni. Umfana owaye unesi esemshiyeni owayevamise ungifaka emabhandeni wehlahlala ngibuza ukuthi ngineshosho ukuthi ingane eyodwa ngithi mina ingane eyodwa but mengichecka afake ama-heartbeat awu2 nakhona mewafaka akawafaka esayidini elilodwa. Enye yayiba ngaka left le enye yayiba la ngaphezulu mengabe le ndawo lehlukanisa amabele nenkaba lapho phezulu. Kwahamba isikhathi kwafika isikhathi sokuthi ngabeletha ngomhla 22 December 2022. Ekubeletheni kwami sengibuya e-theater khona ama-hour ahlalwayo musu ubuye e-theater before unikwe ingane. Yathi ifika ingane emva loma awengangwahleli unesi wayehleli lapho kwamanje ngamkhomba mase ngimbone wangibuza ukuthi sibanibani ingane ohleli nazo zingaki ngathi iyodwa. Wambuza okwesibili ngathi iyodwa wazwasukuma wazongibheka wathi kanjani ingane eyodwa kodwa hayi okay. Washona etafuleni umbhede wami oseduzanyana netafula kwakumbhede wesithathu mawusuka etafuleni labo. Wafika wakhuluma nomunye wathi hayibo usibanibani nangu la ulele kodwa ulele nengane eyodwa iphepha lakhe la ngaphandle liveza ukuthi uthola ingane eziwu2. Wathi lo ayi asazi into eyenzeka e-theater shoot kuthuleke kanjalo nami ngivela ngaseyinhlungini ngo day 1 ngo day 2 la sengikwazi ukuhamba khona
ngibuka amafayili alaba abanye engangileni nabo. Ngithi ngithi ngiyabuka ngaphandle iphepha kubona lilodwa, ngingene ngaphakathi umuntu methola ingane yomfana iphepha lakhe liya-corresponda nephepha eliphakathi, ngidlule. Then kufika omunye evashe ewodini yethu, ngimbuze mfethu akekho othola amawele ngale ngakunini, athi ukhona. Nhlanhla leyo-ke naye uthola umfana nentombazane, wona wakhe-ke awamaprem. Ngisuke mina ngiye kuyena, uma ngifika kuyena ifayili wangavumelekile ukuthi ulivule, so ngangilivula ngokulintshontsha. Ngifike embhedeni wakhe ngithi mfethu ngicela ungibuyise ifayili yakho, ngibe nenkinga kanje, kumina ifayili yami kanje kanje kanje, ingabi nankinga intombazane ingineze ifayili yayo. Uma ngiyibuka ifayili yayo inawo amaphepha lawa ngaphandle awu-2 namanye futhi lawa ngaphakathi kuyena agcwalisiwe owu-2. Ngibuyele efayilini yami, ethi afike efayilini yami iphepha lomfana nelentombazane, kodwa leli lentombazane ilona elinama-details wonke ukuthi ngingene nini, ngaphuma nini e-theatre, ngahlala isikhathi singanani e-recovery room. Leli elibhale igender yomfana aligcwalisiwe, ligcwalisiwe iy'khala ey'ncane emva kwalokho langagcwaliswa. Bese kuba iphepha-ke elali futhi nalithusa elaline-information yomunye umuntu wesilisa, noma ngeke ngikwazi ukumusho ukuthi ubani, kodwa lalikreshiwe. Kwathi ngosuku lwesithathu kwakumhla 25 ngizodischargewa, unesi naye futhi lo ezongidischarger ngingamkhomba mase ngimbone, owafika ephethe amakhadi omgomo. Ekufikeni kwakhe namakhadi omgomo wabuza ukuthi iphi enye ingane, ngathi mina ingane ekhona ile. Wathi njengoba ngiphethe amakhadi omgomo mina kulo mbhedi wakho ukwaziyo ukuthi uney'ngane eziwu-2. Ngathi mina hayi ingane ekhona ile kuphela. Wathi hhayi angikwazi-ke ukukubhalela amakhadi omgomo awu-2 ngibhalela ingane engekho. Ngathi ngicela ungibuzele. Wathi ngeke ngikwazi ukukubuzela ngoba nami ngisabela umsebenzi wami ulapha e-theatre, wena fa usukume uyobuza e-theatre. Ngabuza ukuthi ngizodlula kanjani kunina ngiyoyibuzela mina e-theatre, kwawukuthi ngigcina ngithula nami ngoba ngisaba ukuthi uma usuke uhlinziwe ukujove kuthiwa ujovela iy'nhlungu. Kwathi ubaba wengane wathi hhayi zama ukuthula usuyikhuluma sungaphandle ngoba bazosuke bakujove ngento e-wrong. Isikhathi esihambile-ke umntwana una-2 years manje. Nginaloko okusaba ukuthi ngizohlala kanti khona umntwana la ekhona, bese ekhule sebuya bese ayibuza ukuthi wena ma wawuhlaleleni sonke lesikhathi, unawo wonke futhi amaphepha efonini yakho. Okay, South Africa nanso-ke inkinga, asazi lutho ngendaba zokubelethwa. Kwenzakalani ngempela kahle kwabaziyo lapha ney'bhedlela koma-theatre, njengoba yesho nje la kubelethiswa khona abantu nangala emawodini, ngoba uma uzwa inkulumo kasisi uthi bathi laba nithi kephi inesari kephi la kuhlala khona masenibelethile E-recovery room. E-recovery room basho ukuthi abazazi izinto ezenzeka ngale theatre. Umkhuba nengujugwiba uma ngabe ikhona ngabe ikephi, yenziwa obani, nokuthi-ke mhlawumbe le story sikasisi mhlawumbe ikuphi enikuzwayo nina abantu-ke enikwaziyo mhlawumbe ukuthi kwenzakalani lapha ney'bhedlela nababelethisayo. Usisi naba amaphepha khona ngenhlanhla enkulu, usisi wakwazi ukulishutha lonke ifayela. Nanka amaphepha akhona onke awaphela, nanka amanye ngala angithi yabo, even ngisho isisu sakhe nala kufakwe khona lezi zinto ey'thiwa yini ama-heartbeat into yini, Umshini woku-check-a ama-heartbeat ukuthi inhliziyo zingaki khona, namabhande uvelile ufakiwe emzimbeni ukuthi njengoba nizoyibona nje yabo. Nanka amadokhumenti amanye awaphethe ayewashutha efayeleni. Eyiphi leyo sisi leyo yokuqala? Leli elokuqala ilawa ayengaphandle kwikhadi lami. Yes. Yileli unesabona ngalo ukuthi iy'ngane ziwu-2. Okay. Lawa awesibili ileli lentombazane le enginayo ekhaya, iphepha lakhona ligcwele lonke. Yes. Bese kuthi leli lesibili engiliveza manje elomfana libhale igender yomfana lapha phezulu, kodwa aligcwalisiwe lona, linamaphathi agcwalisiwe amanye awekho. Yes. Leli elokugcina futhi elithusayo elomunye umuntu wesilisa owayeshuthe ese-theatre noma wayekephi, kodwa ngilithole efayilini yami njengoba ngangikhulelwe. Lelo khadi osuke ucukuza ngalo li-information yomunye umuntu wesilisa engamazi naye, mhlawumbe akangazi la ekhona. South Africa kwenzakalani? Kwenzakalani ngempela ey'bhedlela? Ungabe ikhona le ngane noma ngabe ayikho na? Iskena sivezile ingane eyodwa, kodwa ke lokho kukhala ukuthi isisu sikasisi indlela esikhulu ngayo akukhombisa ngabe ingane iyodwa.
uma kufakwa lezi zinto ey'hlola-ke inhliziyo-ke zifakwa ziba u-2. Sisu setetile, nakho efayeleni kuvela ukuthi uney'ngane eziwu-2, kodwa yena iyodwa ingane ayiphethe, ayikho eyesibili. Nhlanhla leyo ukwazile usisi ukuthi ayishutheleke ifayela lakhe, waphinda futhi wahamba wokhomperisha ifayela lomuntu othola amawele esibhedlela, afike wakwazi ukuthi alibone ukuthi liyafana nalento naye elikuyena ngalo, ukuthi ngaphandle amaphepha awu-2 okhombisa iy'ngane eziwu-2 njengoba nakuyena kwelakhe ifayela kunjalo. Kuthiwa-ke makunje, kuphunywa kubhekwe ngaphi, usabela bani, uthi webani asabelephi, ngoba kuyacaca uma ukuthi mhlawumbe khona la akwenziwanga phela izikhulu noma mhlawumbe ominister abaphethe iminyango, kwenziwa abasebenzi futhi hhayi bonke, mhlawumbe uyedwa noma babili mhlawumbe bathathu iphutha. Uma libuya lonke selisongela wonke umnyango, sekufuneka iphenduleke manje iyikhulu zonke ey'phethe i-department kuze kuyofika nakuminister ngento eyenziwe umuntu oyedwa noma mhlawumbe ababili. Asazi-ke noma yiphutha noma kukhona la, kodwa-ke ayinuki ingosiwe. Angikwazi ngeke hlathi nizwe nje kunuka inyama ungekho umlilo. Kunuka nje ngoba kusekukhona okosiwayo. Nangokusisiko usesithintile njengenhlangano ukuthi uzosibikela ukuthi nanku umshophi nomuga abhekene nawo ukuthi kwenzakalani la. Zingaki-ke iy'ngane ey'dukayo ey'bhedlela, zigcine zingafikanga ngempela kubazali bazo. Ingane ikhule lapho ikhuliswa khona abazali ibona, kanti abazali akubona. Siyazi ukuthi uNkulunkulu akasiphanga sonke ngokulinganayo. Khona ngempela ukuthi ba-desperate bayay'dinga iy'ngane, kodwa-ke abaphiwanga bona bathole iy'ngane. Kodwa bangabe phela sebesebenzisa izindlela ezi-wrong zokuthi bakwazi ukuthola iy'ngane, ngoba mhlawumbe nakho benemali. Zikhona ney'ndawo la khona ukwazi ukuthi kuyothathwa iy'ngane sekuthiwa-ke iy'ngane ey'adopthwayo, balandela ama-processes akhona. Ngoba le yokuduka kwey'ngane kanje esibhedlela ayiyinhle ngane zakwethu, ayiyinhle nje, ayiyinhle ngempela, ayikho yinhle. Siyacela ukuthi kwangaba nolwazi ama-advice, basiphe ama-advices abo accordingly kulesi simo, kule case enjengale esiyithole njengamanje, le kade siyipresenta kunini ukuthi nakho phela ufakazi buyavela ukuthi iy'ngane zimbili. Sisi wami, senike nazama ukusasiphroje isibhedlela? Asikaze siye esibhedlela njengomndeni noma nabantu bakubo kwengane, asikaze siye. Beke silwe ekuthenini kutholakala ummeli ozohamba osilwela, ngoba sazama ukuya e-police station yangakithi, bafike bathi e-police station hhayi thina ngeke senze lutho zamaphoyisa, kuzomele nithole ummeli ozonimela ahambe-ke ayonikhulumela esibhedlela. Okay, no, it's fine ma. Sizonilekela kulento enjengaleyo ukuthi nikwazi ukumthola ummeli. Asho ukuthi ikhisi yini iyasebenza, izokwazi ukusebenzeka, yabo, uma isebenzeka nobe seniqhubeka naye-ke, yabo. Yebo. Kuwena kuthini kuwena, utshela ukuthi ikhona ingane yakho yesibili noma kuthini ngqondweni? Kumina kahle kahle kusadidekile ngoba ngizohlala ngithi ayikho kanti ikhona. Kulama amakhesi bengengiwabuka bekwenzeka umuntu uthola ukuthi kuvela ingane eyodwa but ukhulelwe iy'ngane eziwu-2. Omunye ayibone ngoba eseyobeletha ukuthi iy'ngane eziwu-2. Kodwa mina into engiyicela kakhulu ukuthola ulwazi noma ukululeka kahle, ngoba nami vele ayingihleli kahle kusukela ngo-2022. Ngingcono manje ngoba angisakhali. Ubengikhala njalo mekufanele ngimphathe lo khona, ngisho ukuthi what if ukhona ubhuti wakho la ekhona, kodwa mina ngihleli ngisonke izandla angimbheki. Yeah. Ngoba nesisami indlela esiyiyona sasisikhulu ngale ndlela, nami yayingithusa ukuthi hayibo isise singaka, nabo nesi bethuka benzeka yonke into. Kuwukuthi kungekho ukuthi ngisuke lapha endlini ngiye khona esibhedlela, ngoba kwabona onesi engangibabuza khathi ngiyobeletha, sengibelethile babesho ukuthi nathi sisabela imisebenzi yethu, kodwa inkulu into ezenze theatre, ngoba wathi ogwesi ubelethe kabi ngey'khathi zoDisemba, ngoba ngabetha ngoDisemba 22, 2022. Wathi ubethe kabi ngey'khathi zoDisemba, kuyaphithizela abantu. Uma ufika manje usho kuthiwa uyabuya kusasa uzocomplaina, uzofika abantu sebethatha amalivu behambile bemakhaya. Kwawukuthi ngiphuma ngawo kukhisimusi, nangawo ukhisimusi futhi kwakuphithizela esibhedlela, kukhona ababeletha ngokhisimusi, kungenaso nje isikhathi esiningi. Ngagcina ngihlala-ke nami lwesizama indaba yamameli-ke, simthole ummeli agcine eshona le nale, sagcina sihleli-ke, kodwa futhi sabona ukuthi ukuhlala kwethu akusizi.
naso isibhedlela sibe nalo iphutha ngokuthi mekuyiphutha ukuthi ayikho ingane enye, kwakumele amaphepha bawakhiphe, bangangibekeli amaphepha ngoba kwakona ukuthi abe khona lamaphepha mengabe ukuthi bathi ayikho uyisilonda kwakona lokho, ngoba amaphepha athi ingane ziwu-2 nangaphakathi awu-2 engangileni nabo abanenklinikha nabo iklinikhi eyodwa bahlahlala bangibuza usuwayithola ingane yakho, ngibatshela ukuthi bafethu akukho engisakutholile, kuthulekile. Ubone ukuthi nakubona kuzwela njenganami, kodwa ngibuye ngibakhumbuze bafethu ngicela ngangikhumbuzisi yonke lonto because nami angiyithandi, ingiphatha kabi. Bekuyingane yokuqala leyo uyithola mhlawumbe khona bangaphambili? Ukhona ongaphambili, ukhona ngaphambili, uyedwa nje. Okay, umthola ngiyakulento leyo khona lento niyifakile ezifakiwe laphana. Babekufake ngako belethe la? Babengifake eyodwa. Eyodwa. Yebo, ngifake eyodwa. Okay. South Africa ngicela kubantu abaziyo ngalezi zinto nithi yini i-scan noma i-ultrasound angiyazi le nto yani yini lena ultrasound i-scan I-scan. Abaziyo nge-scan mhlawumbe bake basiphe ne-advise mhlawumbe la nokweluleka mhlawumbe ukuthi kuyenzeka mhlawumbe ukuthi iy'ngane zime ziqondane kanje mhlawumbe bekhona ezocasha emva kwenye ingane ingabonakali kwi-scan. Nanokuthi-ke uma ngabe kufakwa leya nto le kuthiwa inhliziyo lezo-2 uma ifakwa ziwu-2 kusuke kunjani ukuze sibone ngempela ukuthi-ke sibhekene nani lesibhekene nayo la. Kodwa-ke khona kukhulu kula sithembayo ukuthi-ke uma senithole-ke abameli aba-right bazokwazi ukuthi bangenelele bese-ke mhlawumbe emva kwalokho-ke siwafaka amaphoyisa ngokusemthethweni ukuthi ake aphenye la uma ukuthi le ngane ngempela-ke kukhona ukuthi umkhondo ovelayo. Yebo, ngiyabonga. No, siswami kusingandi nje kakhulu ngoba kuningi lisazoba lude nokhalo silisebenza nawe-ke nanabameli. Ngicela usivale la South Africa naloko udaba besize ngalo lwesibili namhlanje-ke udaba itshala lamawele. Kwenzakalani ngamawele? Usisi ngabe wathola ingane eyodwa noma wathola ingane eziwu-2? Asazi, but time will tell. Siyabonga, nisale kahle emakhaya.